UBafana Sithole ubenza ibanga lika grade 11 kulesi sikole. Uthisha uthole isidumbu sakhe silenga eminyango wegumbi lokufundela. Ngokusho komndeni, uSithole ubenukwa ngezinsolo zokudlungula nokuthenga ukuhamba kwesikhathi wehliswa esikhundleni sokuba yiphini lomholi wabafundi. Wamiswa nasekutheni abambe iqhaza ezintweni ezithinta isikole. Umndeni wakhe ukhomba ngenjumbane isikole ngendlela esisingathe ngayo lolu daba. So mina ngokwami umntanami ubulewe isikolo. Bona uma bezwe into ezisobe bangamelanga bathatha umntana abahlala naye phansi bakhulume naye lezi zinto lezi ezenzekile. Bekudinga ukuthi nami ngibe khona njengabo bangabazali nami ngumzali sibambisaneni. Abafundi nothisha bakhungathekile. Asikaze sicabanga ukuthi uBafana uzoke akwenze lokho. Like kithi like bekuthusa, it's shocking too much really. Umuntu behleza smile, so it really like it's shocking lento lena knowing ukuthi ushile emhlabeni kaSola. It is a immense shock to everybody here at school, the staff members who attended immediately. Abafundi bazokwelulekwa ngokwengqondo. Kube buhlungu for boteacher and kubona that incident. So bazobuya beze la abadile ne family will be going there. Sibone ukuthi yini singabasiza nesikole senza njalo siyabafonela ukuthi sikhone ukwenza iclosure kule issue eyenzekele la esikoleni. Lesi sikole sithi sizobambisana nomndeni womfundi emniningwane yokufihlwa kwakhe ibingakaphothulwa.